Welile, ngithe mina kuwe angisafune mthobisi welanga lelo kwalanga, angisafune lutho ngoba umthobisi ungixhaphaza kakhulu. Umthobisi ungikhombise ukuthi angifuni. Umthobisi ungikhombise angiyena wangakubo, angiyena umfowabo. Sho ukudabuka kwami konke amdabukela ngakho ehujwa ngempama eqama ngcwaba, ngangidla ngenhliziyo yami nonembeza wami. Ukube umnembeza umuntu uma edabukile uyabuyiswa la ubekwa khona ukuthi nembeza wami awubuye lapha, ngabe ngiyawulanda nginembeza wami. Inhliziyo yami ngayibeka umthobisi eshawa abantu ngempama eqama ngcwaba, yezwa ne mina mafosholo bangapiki lapha, awubuye bheka umthobisi akangifuni. Umthobisi ngabe sengithintile, umthobisi ngiyamfonela, inamba yakhe ayingeni, ungiblockile ngamabomu. Yini umthobisi angathi leti namba kashaka angifonele kuze kube manje, kodwa uyakwazi ukuxhumana nomgodi nomningi usuku nemini. Shuthi mina nguye umuntu, umuntu kuye umgodi kuye. Shuthi mase sengumgodi nakusasa nje umthobisi nangifonela ngithi umshana umgodi ushaka umgodi sasa. Sho ngoba ngimgodi nje mina ngeke umthobisi azangithinte ngoze ngife, ngoba ngeke ngibe umgodi mina, ngoba ushaka ngize ngishone. Mina ngisho angishintshi, ongangifuni nginje akangibulale ngife kunokuthi athi ngoba nginje angishintshi. Yimi ngushaka, ngiyimele, ngiyoze ngingcwatshwe ngushaka kanje, yabo. Manje nawe lokhu ngibuza imibuzo engasikwa, wena nawe uyangicasula wena, noma nje wena uhlokhu iqiniso unobhizi, uyabonda lokhu, ubonda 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 izinto engabe uyasho. Hayi, ubuthobisa u-wrong ukuthi enye ingane yangakini ikufuna ungakuthuli, yabo, ngoba umthobisi aze ngimshaya, umthobisi aze ngimthuke, yabo. Umuntu wamshaya ngempama umthobisi, bawo-friend bayazwana, bashuthana, aphoste up front page umuntu wamhuba ngempama emangcwaba. How much more mina ngaze ngimthobise, ngimthobise umthuka, ngaze ngisho into embi kuye shembe, ngisho kumcabanga into embi. Cabanga nje ngami, I'm innocent umthobisi Yebo. ngendlela esimanga.